Belenze kanje. Bhuti Bonkosi ba uhamba nini ekhaya labafu? Uzongibiza ngosibali ongalobolile ozokhipha uzothi sibali. Okay, mawuthi sekhaya mncane impela kodwa hayi ngumfana omzulu esisula asikho kanjalo ngokuthi indoda omzulu asikho kanjalo uzokhipha into emngakhe washona yena ubhodi uhlala lapha wena. Uzoshintsha imithetho uzongichomela ukuthi umuzi uvusile ngamali emnyama wathatha ongcono ngamali omnyama sihlukane ngiqale phansi ngishizelele ngoba ubona soba yibhadi. Uzofika uzoshintsha impepho za emsamo eminyimizi ngizolala ekamereni lababa noma niyangikhipha mina ekhaya nithi ngicela ngaphandle la uhlala khona amathuluzi uzongena wena la ohlala khona nobhodi nibeke khona. Hayi khona uyazi wena ukhulunyisa umngane sekumngane lokho ukukhuluma kini ubungavuma yini kini kufika abantu kini bezothi mkhise khabazela ubungavuma wena kini umngane lobo ukukhulumayo ngoba awuyazi injulo yempilo ukuthi iqhamukabi. Okay, ngicela umkhanyisele mawuthi umngane lobo injulo yempilo ngiyakubona ngathi uza kahle uza deep ake usithathe usibeke because njengamanje mina ngisihamba nobhuti because ngiyayiza into ayikhalelayo ukhalela ikhaya lakhe so mawuthi wena uza nokujula awungithatha ungibeke ngizwe ukuthi ujule kangakanani. Uyazi Sanibonani Mzansi, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya bafowethu senza into emnandi kakhulu siza abangani ukuthi bahlale phansi balungise inkinga zabo abanazo emnganeni babo egameni lomngani. So if na uhleli lapho mfethu kunomngani owagila okanye usagila namanje ungabe usayihlupha wena vele usithinte lapha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kwalokho sobe sesikwazi sihlale phe kodaba lakho. Mara kwamanje akwenenze lento esiyithanda kakhulu nislike nicommente nishare nenze yonke into ekhona nje ukuthi sikwazi thina silokhu silana nje silokhu sithi show emva kweshow ngoba nalwazi udaba ave siwenza umsebenzi wethu. Otherwise into engizonitshela wena kwamanje yebafethu abangani bayinkinga bayagilana benza noma yini ukuthi kodwa ke ungabusakhathazeka ngeke ngichaze kakhulu because you know ukuthi mina ekhaya sazokulethela indaba enkulu wena hamba nami ngihambe nawe siye kumngani namhlanje simbone ukuthi ukhala ngani amakati ekhala ngobisi so bafethu masikhale. Siphinde sinamukele Mzansi kwishow yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. So njengamanje niyazi nani ukuthi mase ngihleli kanje sengibambele composure so sengahambi ngedwa ngisuke sengihamba nomuntu osibhalele wasikhalela wathi ufuna usizo lwethu ufuna simsize nga something. So mina ngeke ngisamosha isikhathi senu bafethu ngiloko ngiyichaza ngishona le nale ngizodedela ubafu ayibiki ukuthi kahle kahle ukhala ngani ikhambani. So my brother bhuti wami khambani before ngiyaphila mfethu hamba kanjani? Ngimnandi inkabe yami. No mfethu ngizoqala ukuthi uzazise nje inkabe yami ukuthi ungubani wakabani nanokuthi uswakuphi nendawo. Oh okay, igama lami mfethu nguZakhele wakamkhize. Indabuko yami ngiqhamuka eMzimkhulu. Kodwa ngikhulele khona la eThekwini eMoria ngenxa yokufunda isikole ngafunda ePhoenix. Sure. Mfowethu. Okay inkabe yami. Ngibonile inkabe lapha uthi uyakhala kwi-email mfowethu. So for umuntu ohleli lapha ekhaya ongazi ukuthi kahle ubhalele la ukhala ngani. So ngizocela nje vele uyikhanyisa yonke indaba yakho iqale from the beginning until ekugcineni kwayo ukuthi yini istory esikulethe la ukhala ngani. Okay. Kahle mfowethu ngihlushwa umngani kaBhuti wami. Bhuti wami omdala osashona ushone 2021. Sure. Kahle mfowethu siba u3 sesiba u2 ekhaya abazali bashiya sina 2010 yeah 2010 ngangifunda grade 10 ngangifunda grade 10 mingaphosisi bebeshiya bashiya no RDP house mfethu enomjondolo wakhe obaba eceleni ohlala amathuluzi so bashona abazali 2010 ubhuti wami omdala wathola umsebenzi khona i-construction company adikhona eMoria eyakha khona imoli yakhe wa eMoria usebenza lapho so bebeshona afike lo mngani wakhe sesiyamazi ekhaya azosupport umngani wakhe nani washona ubhuti meshona ubhuti nango komngani wakhe njengobhuti phela ke sekuyena ozodlala indima kaBhuti ekhaya ayi sivume kamnandi ngiunderstand yabo ngiunderstand njengomngani kaBhuti ngiyintwana nami siyasupport ekhaya njengobhuti at the ends hambe isikhathi sekuzovela ukuthi ubhuti umngani kaBhuti lo ubhuti Bonkosi imbizo ubhuti Bonkosi umngani wakhe uthandana nosisi wami uthandana nosisi wami angiyazi into iqale nini ngoba kusakhona ubhuti bengabonakali bebelala nobhuti kulomjondolo lo eceleni thina silala endlini enkulu so manje konke lokho sekushintshile lo uselala endlini enkulu mina sengishwe ngaphandle iyona yonke into esengicasula ke manje ukuthi lo muntu lo ufike phela umngani kaBhuti angezwe bhuti umngani kaBhuti usefika manje uzoshaya imithetho
ngosekusele mina ekhaya umina umfana udadewethu usephezulu uyatshola lo muntu lo umina ogade lo yamuzi lo kaMkhize so uyafika lo muntu lo uzoshaya imithetho uchame uchatha egcekeni ekhaya ushisa impepho ngelinye ilanga ngangafika ngibuye ekuzuleni benze into ngazi noma iladi noma yini ngazi iladi izobathatha babeke noma izitini le ngale kanjani iladi ngabona kini bezobeka ama-orange amakhandlela endlini e-time ne-oledi la shisa khona impepho ngoba phela ekhaya uranda kabi khona ngesikwazi ukuthi ishise kulo yamtshondolo lo bazowenza iladi bayagquma uyena ushisa impepho kube ngikhuluma nesisiter angimuzwa angi-understand ukuthi kwenzakalani phela nje into engiyifunayo mina ukuthi ahambe lo muntu ngoba uzoshaya umthetho kaMkhize owakwandondo lo muntu lo okokuqala okunye futhi mfowethu akalobolile okay angisanginankinga ukuthi ke bayajola nani phela ekhaya la ngingasakhishwa mina kushaya umthetho manje sengiyangqonqoza mina mengifike ngizofuna ukudla ngqonqonqo ukukhuluma yena futhi okunye futhi ufuna ukudayisa lo muzi lo wasekhaya kezwe kanjalo amaphepha engibuza ama-title deed mfowethu ama-title deed lawo akaziwe mengibuza sister akaziwe ulo ubhuti Bonkosi ophethe lezi zinto uzoba indoda la kaMkhize mina kuphela nginaleyo nkinga le angifuni ukuthi futhi ekugcineni meze ufika la ngiba ngathi ngingane ehlaza kuphela isintu sithi mina ngingumfana webhaca mina yezo isintu sithi akekho umuntu wesilitha ozokipita ngisho nakuphi nakuphi ozokipita kuba kantomazane ngalobolanga azaxosha abantu bakhona kube uyena ozoshaya umthetho ekhaya kaMkhize ngimncane yebo bhuti but kodwa ayihambi kanje ngoba manje lo muntu uzoba yibhadi lapha ekugcineni uzothiwa okay omkhulu bazothini kufike enye indoda la izoshisa impepho emakamera ngikhona mina ezami izinto zizolunga lapho mina ngifuna ahambe kuphela nje bhuti angifuni ukuke ngihambe ngibrainstorm ukuthi kunjani angi-understand in ahambe nje ekhaya ngisale mina ngiyibone ukuthi bengedla bengayikho into ayondla futhi ngoba akasasebenzi futhi onjalo isister eliphantayo angikuzwa kahle inkabi yami yes yo nami ngingaphakanye lo moya kule story sakho mfowethu imali so inkabi le uyifica yenza iladi kini ekhaya iladi kokulathole umsebenzi ukuthola umsebenzi ipeace job manje kimi ngibuza ukuthi yeyani lento lokuthiwa kuzobongwa ubonga amadlozi akabani ubonga yena yes inkabi yami all right no manje ke mfethu thina ufuna singene kanjani ke sikusize kuphi ufuna kwenzakaleni mina ngifuna mfethu ningikhulumele nobhuti Bonkosi ukuthi ngicela ahambe ekhaya yebo angizonda ngimxoshe kodwa ngicela ahambe ekhaya ngoba usenza ezinye izinto ezingenziwe ekhaya even ubaba ushone vele sengiqaqele sengikhulile umthetho bowenziwe ekhaya washona ubhuti ubambele umthetho so manje ubhuti Bonkosi angibani noma ufunani ufuna ulwamuzi angazi ukuthi emlazi kubo la ikhamba khona kukhonani esehlela isikhathi eside kanje ngoba manje igcineni uzongidlela mase mina zosho ngiyohlala emjondolo kodwa nginekhaya ngihlala emjondolo amathuluzi hayibo imali then usiswakho kuyakhuluma naye indaba kaBhuti Bonkosi noma usiswakho uthini yabo uzandile akasezwe bhuti uzandile akezwe hleze ngikhuluma naye ngeze ngizize ngisola ngazi noma kuthiwa umdlisile angisazi nginqela ukucabanga into eziningi akavela ahambe kuze ngingaze ngicabanga into eziningi ngikhulume ngizibe kuhlaza ngani noma udlisiwe akezwe uyena ozawulo uBhuti Bonkosi hayi no nkabi yami ngizwa kahle mfethu no angabe ngisamosha kakhulu isikhathi mfethu asihlale phe kodaba yes Mzansi niyasiza istory bafethu kuhambani no khona ubhuti la ubizwa ngubhuti Bonkosi usevele wangena kubo kabafo usebaba wekhona useshaya imithetho yakhona ushisa impepho even worse useyachatha emzini wabantu angahlangene nawo so manje into esizoyenza ilula imnandi kanje so biza ubhuti Bonkosi achaze istory sakhe silungise ukuthi kahle kahle singayilungisa kanjani into kabafo because ubafo ufuna ikhaya lakhe akafuneli ukuthi ana inkinga bengahamba no sisters bayojola labajola khona but into ayikhalelayo ikhaya lakhe lelahleli kulona nani ngoba sebeyamkhipha sebethi akahamba olala ngaphandle engabe uyilalela endlini kama wakhe nobaba wakhe so thina singamosha kakhulu isikhathi akusibiza ubhuti Bonkosi sibonke lo daba silithatha silibeka bafethu sibiza ubhuti bhuti wami bhuti mfowethu unjani mfowethu hayi siyaphila njani ngiyaphila mfowethu ngizocela nje uqala ukutshela ababukeli ukuthi ngihleli nobani wakabani igama uBonkosi okwandwade uzwide welcome to the show Bonkosi ubhuti Bonkosi uswa kule ndawo uqhamuka endwede okay but ngokuhlala manje uhlala kuphi ngisemlazi ngokuhlala okay sure no ngizwa kahle phura yami mfethu uyamazi lo mfana engihleli naye ngimazi kakhulu ngimazi kakhulu umfana wami umazi indlelani umfana wami umfowethu umndeni usibari wakho okay mfethu usibari wakho la unezinkalazo ezithile yabo
kahle kahle khona udaba afuna silungise sisonkana yabo kodwa ngizodedela yena usibari ukuthi achaze ukuthi kahle kahle ukhala ngani then ke we take it from there. All right. Budam Bud. Nangibhuti bonkosi. Bud bonkosi. Uyahamba. Isizathu ngikulethe lana mfowethu. Uhamba nini ekhaya Bud bonkosi? Because manje sengicekile and akona oqala Bud bonkosi ukuthi wena lapha ekhaya kwaMkhize hayi kwaNdwandwe hayi kwaZwide kaMkhize. Wena ufika uzoshaya imithetho yakhona manje. Abangani bakho Bud bonkosi bayafika lapha bedakiwe bezoba ngomsindo. Ndwandwe eZwide bedakiwe kwethu lana indabafo wakho laba abaphaphayo. Bazoshintsha umthetho wasekhaya wena ekuseni uyavuka uyachathwa uyaphalaza laphana uyaphetha ipeti zakho zigcwele ema-toilet manje lapha akuphetwe ekhaya wena uzofika uzokwenza le nto lezo uyaqhuma unenza amalada kanoma amalada noma iy'tini lezi nigibelani yaphi emzini yabantu. Ufuna ngiphendule? Ngicathisi lapho bhuti yami ngicela uphendule. Okokuqala nje mfana, ungaze ungizongihlambalaza phambi kwezwe kanje. But kade nganikhuluma nani nosisi kade angikhuluma usisi akangizwa-ke nje ngivele kuthiwa angiyokhuluma nawe angisani noma umnomzane walapha niyona kuphela mina into engifuna angifuna ngizo-brainstorma angifuna ngoba uma ngikhuluma uhlezi izindawo ey'nsango uma ngikhuluma ngithi niyenza kanjani le khaya Awuyibhemile kwemanje. ngifuna ngithini uvele enze kanjena-ke bhuti uvele enze kanje. Bhuti bonkosi Ba. uhamba nini ekhaya labafu? Uzongibiza ngosibali ongalobolile ozokipita uzothi usibali. Okay mawuthi Ngimncane impela kodwa hayi ngumfana omZulu esisula asikho kanjalo noma ethi indoda omZulu asikho kanjalo uzokipita into emngakhe washona yena ubhuti uhlala lapha wena. Uzoshintsha imithetho uzongichomela ukuthi umuzi uvusile ngamali emnyama wathatha ongcono ngamali omnyama sihlukane ngiqale phansi ngishizelele ngoba ubona soba yibhadi. Uzofika uzoshintsha impepho zawo emsamo eminye imizi ngizolala ekamereni lababa noma niyangikhipha mina ekhaya nithi ngicela ngaphandle la uhlala khona amathuluzi uzongena wena la ohlala khona nobhuti nibeke khona. Hayi khona Uyazi wena ukhulunyisa umngane. Sekumngane lokho ukukhuluma. Kini ubungavuma yini kini kufika abantu kini bezothi Mkhize khabazela ubungavuma wena kini. Umngane lobo okukhulumayo ngoba awuyazi injulo yempilo ukuthi iqhamukabi. Okay ngicela umkhanyisele mawuthi umngane lobo injulo yempilo ngiyakubona ngathi uza kahle uza deep ake usithathe usibeke because njengamanje mina ngisahamba nobhuti because ngiyayizwa into ayikhalelayo ukhalela ikhaya lakhe so mawuthi wena uza nokujula awungithatha ungibeke ngizwe ukuthi ujule kangakanani. Uyazi umfowabo uSizwe. Ungimazi kwami lo mfana ngaqala ukumazi ngoSizwe umfowabo omdala esasisebenza naye kwenye construction siphilisana naye umfowabo lo. Umfowabo kwakuyindoda eyayingikhonze kakhulu njengoba nami ngibakhonzile lapha. Yena benodadewabo. Sithe sisebenza noSizwe wangibuka wangithanda mfana wabantu oselele. Wathi indoda wena oyongilungisa ikhaya lakithi wena futhi engikubona unobuhlakani bokuyenza lento. Shuthi lo muntu wayesekhulunyiswa ukuhamba kwakhe endlela eyenza ngayo. Ngoba kukho engaxoxi nami wayixoxa konke okuhle nokubi okwenzeka emoyeni wakhe uSizwe. Angazi noma uyangizwa kahle. Ngihamba nawe bhuti ngihamba nawe. Ukumazi kwami lo ngangivakashe khona sihamba naye uSizwe. Engitshela izimo zakhe lo engakakhuli kuSizwe kumina wabona umfowabo ngoba lo usadakwa insangu namanje lesamdakiwe. Esidakwa izinto zomhlaba udadewabo enawo uSizwe ethwele kanzima bashonelwa abazali bebancane lapho. Mina ngase ngibe umfowabo umfoka Sizwe lo lele ngomqolo. Lo namuhla uSizwe lo anadla imali naye nayidla imali yakhe nosisi nayidla imali yakhe anthi wakhumbula ubhuti ekushona Bize ngithi mina azikho nezimali lefanele ziyophuma lapha. Wena wayeka umsebenzi. Uyabona ngiyalanda la. Ngiyalanda uzongiphuca uli. Izambia manje ayisekho imali lapho nilibiza abantu lapha kuyindumeza kunenza amahaso home engawazi kabani. Kamkhize. Uzongiphuca ulimi ehlisa umoya. Mfethu ngiya-understand but ehlisa umoya njengamanje nkabe yami ngikumele mfethu. Angifune brainstorm kuphela uhamba nini? Ngizokumela nkabe yami ngicela ukukumela mfethu. Uqhubeke nawe. Uyabona bhuti wami. Usizwe ube umuntu oqotho.
ngiyabona ukuthi indaba akhetha mina kunokuthi akhethe lo Nsangweni. wena ukhetha ukulala nosisi wakhe wena ngithi Okay. Ngiyasizwa isitori sakho noSizwe. Sengisho ukuthi wena ukuthi ungene la kuleli gcekeke lelakhala ngalo umfo wami la. Ungena kanjani ngaliphi ngikhanyisele kulo ndawo? Uyabona uSizwe mhla ehamba emhlabeni kwakunzima. Yeah. Kungekho ngisho umasingcwabisane kwakhe kubo. Kungekho lutho futhi. Intokazi le yakubo engikhalela. Uyabona ubrother to brother uma ekhalela ngokomoya. Ugcina esengumfowenu. Into eyangingenisa lapha kuleya muzi. Ngathatheka ngokuba ngibona ihlazo lakhona nenhlupheko yakhona nomuzi ozoshabalala ngenxa ukuthi khona abantwana abangenayo imicabango esini. Yabo. uSizwe emshiyeni kwakhe wathi ngibeka wena ukuthi ungikhulisele nangu mfana lo sedakweni sangu namhlanje uzongiveza komabona kude kanje. akomzambia phela wena Ungena ukuze ngithandane nosisi wakhe wayengikhalela ngezimo ezenzakalayo lo ohamba ehlupha ikhaya ngaba likho kwalezi izindonga ezimile bafu yimi ngisizana nosisi wakhe ngoba lo akanamcabango. Kunomjondolo ahlala kuwona lo esasihlala nawo ndawone nosisi wakhe ngaphandle kusakhona uSizwe. uSizwe engakahambi ngabona ukuthi kuhamba uSizwe lo akasuke kuhlalene emjondolo ngoba uyahluleka uzokwakha ekhaya ngisuke ekhaya sina sifuna ukwakha ikhaya asuke ekhaya uSizwe ufika kumina kusuka wena uzophiphita emzini yabantu akafiki kuyena lo ngobani uhlezi ungene kakhulu kumina. Imake bafu imake ngicela ukuyibamba la fast ungene uSizwe ungene kanjani kuwena? Ungene kakhulu kumina. Engena kanjani ndlelani? Ngokuphila bafu. Ngizwe ngathuthu engene ngephupho. Wangena ngephupho wafika ngephupho kumina. Lakonke uSizwe. konke Konke umthwalo wakhe womncwabo nayo yonke into wawuthole yimina nodadewabo. Nembizi esayikhatha usho kanje umndeni wabengafuni lo. umoya bengafuna umndeni yabantu bengafunwa ilutho. Hey ngisebenza bona namuhla ngoba ezokhuluma kanje lo wayihamba nami yothenga igrosa uyibhadi nje wena uyibhadi kulamaceke uyibhadi nje bonke ngiyakuzwa ngihamba nawe kodwa uphinde ungilahle at the same time. Ngithi mina ungena ngephupho kanjani uSizwe ngoba sikhuluma umuntu oselele ngomhlanje wakhe la ukuthi ungena kanjani ngephupho ngifuna ungithatha ungibeke leso story because ngifuna ukugcina ngifikele ekuthenini uzuthandana nosisi wakhe nje kwenzakalani ngifuna ungibeke lapho bhuti wami ungangizwa kahle ngihamba nawe impela ngithathe kule phupho because angakayi understand kahle. Uyabona uSizwe waba umfowethu ngokwenyama nangokomoya. Yeah. Each and every time shuthi uyakhala la ekhona futhi ukhala ngekhaya lakhe elihambayo. Mina ngaze ngabizwa udadewabo ethi lo uyamhlupha udade. Kubhenywa insangu egcekeni kwenziwa yonke into le ikhaya kusalona ikhaya. Ila ngabona khona ingxenye ukuthi angithandane nosisi wakhe vele uSizwe wayihlosile ukuthi ngelinye lamalanga ukwazi ukungiphila usisi impilo yokuphila. Shuthi ubhuti Sizwe yena wayetshela ephupheni ukuthi wena thandana nosisi wakhe. Akangitshelanga ephupheni. Kwenzakalani? Wayesebuya ngephupho nje ngilokhu ngithi singizama ukuthi susa leli phupho laSizwe. Ayi ngisema ngixoxela usisi wakhe wathi ungakho wekukhonzile. Ngiqhelisa kubona labo kodwa elokhu efikile udadewabo ethi hayibo. Hayibo. Okay. Uyayizwa into ekhalelwa inkabi yami la. Sengiyizwile uSike kwaba khona iphupho kwenzakalani ngophupho kwenza. Okay, ngoba usujola nosisi wakhe ke manje. Yini owayenza ke njengendoda wena because phela uvela ngongena emzini wendoda because lo muzi ongene kona umuzi wendoda understand lokho. So obviously khona izinto esibiza ngabantu abadala. Yabo lonto le because umuntu ongathi uyaziboniswa lezi zinto kancane. So ngifuna ukucosha la ukuthi wenzeni ke emva ukuthi uhlasela kulomuzi ngokuhlasela ngani cha awuhlasela ilutho yalo sengisho ukuthi lento eseniyenza nosisi wakhe ukulwa lokho because nisuke nibanga ngoma seyithintanile ilwane zenu ngisho lonto le so ngifuna ukuthi ngoba senizobamba lempeni ibamba nosisi wakhe ke njalo ebusuku kulomuzi wenze uplan ukuthi wenze kanjani lonto le. Uyabona bhuti ave ngohlonipha umuzi omunye indoda. Good. Umuzi wenye indoda ujule kabi. Usisi wakhe angiqalanga ukulala naye kuwona lo muzi. Oh yeah. Angazi noma uyangizwa yini. Yeah. Shuthi nosisi wakhe wayencike kakhulu kumfowabo okuyena ubani uSizwe. Uyazi ukuhlangana kwabantu ke ukuthi kuyinkinga kanjani. Njengoba mina ngihambe kulokho ngigeza ngisho mangiya nakubona labantu laba abahlakaniphe ngokubona. Bayasho ukuthi hayibo ndoda lo muntu loyana wena ukhethelwe
abayisho le ukuthi lo muzi olala kuwona khona bayakusho lokho bayakusho lokho bhuti bayasho uyabona njengokuphila kwami anginqabile ukuthi kubo lokho ngiyakuvuma lokho kodwa angifeze lokhu okufiswa inhliziyo yami no but Sandile unamanga lo muntu lo ufuna lo muzi lo oqala emlazi kini kunjani yabo nje ekhuluma nje uthi imizi yabantu yawa la kubo kwisitezi nobuzo true story mhlawumbe akusona uyabona ukuba nganginamandla ukuba ngenze ukuba ngiphume nodadewenu akho ukuye ekhaya ngabe angikwenzanga lokho kuhle lakini kufana nokuthi ngiyazinikela kini ngiyalobola ngoba ngenza kwahlala nje uJesu wena uJesu uqala kwami lokho isiqalo leso ndodana ngiyakuzwa bhuti bonke isiphetho wesami sithi ke ngicela uhambe ekhaya ke esasiqala ngiyasiza esami isiphetho ngicela uhambe ekhaya ubafo ukhale ngokuthi into oyenzile lapha ufake nje ama-aluminium so angazi noma ukufaka ama-aluminium uyini isiqalo sokulobola noma senalobola kanjani kule khathi zamanje senifaka ama-aluminium nje bese nabothi hayibo nakho ngithatha kwenzakalani lapho uyabona webhudi sisemhlabeni la uyabona ama-aluminium angeke abe isinkwa semihla ngemihla yalo khumbula ngiyasebenza uyekade ngumuntu osebenzayo mayedla lo udlaphi kihle ekhaya kubani othengeni ekhaya ngokuthi kaba ngihle ekhaya ubani osebenzayo thenga igrosa kuyibeka esangweni uyidlele khona ungayibeki lapha ekhaya ukhuluma isto umngane insango futhi leyenzayo mina ngizama ukuprotecta yena kanye nodadewabo mase kuthiwa nginamandla ngempela ngingaphuma nodadewabo besambe siyoqala elithi ekhaya ngiphandele ngidasa insango mina simkhiphele emjondolo nje ngaphandle imali nami nothi eMzambia Ibiza abantu lapha emasekela sekhaya. Simkhiphele ngemjondolo nje sifuna ukubona ukuthi qala ke uvuse lo mjondolo sibone ukuthi ungavuka yini ekhaya ngawo. Hayibo, yabona la ngiyakubona ukuthi uzoshaya umthetho ekhaya. Yabonga Khize Khamazela ngiyakuzwa gwami. Vele mawufuna ukukhulisa umuntu kumkhulise kanjalo yabo. Kodwa leyo nto umuntu unokuyenza kubo efuna ukukhulisa ingane yakho bethi hayi wemntana sibona ukuthi kungcono uhlale lapha ya ukuze ukhule sikubone ukuthi ngempela ungakhula. Manje lento uyenza endaweni errong. Uyenza kubo. Kusho ukuthi as soon as umuntu umkhiphe endlini kubo uthi akayohlala emjondolo ngaphandle because uyamkhulisa umkhulisi lo muntu. Kunalokho uyalimaza because at the back of his mind he already knows ukuthi sekhaya la why lo muntu ezongishayela umthetho ekhaya. Uyayibona lonto le ngifuna ukuzwe kahle futhi bonkosi ukuthi nginawe impela ngiyakubona ukuthi uzama ukufaka isandla kodwa indlela oyifaka ngayo angiyithandi because ayihleli kahle yayizo into engishoyo so manje ngithi mina bhuti uyabona yini ukuthi ukhipha ingane kubo ekamereni labazali bayo uyilalisa eminyango wena nosisi wakhe nibe shaya ihlofhlofu la endlini enkulu yabazali bakhe emva kwalokho futhi ninesibindi sokuthi nishisa impepho nenza amaladi lapha kwalehlofhlofu yenu so ni understand ukuthi manje bhuti ngifuna ukhanyisele ukuthi kahle kahle yonke lento le uyenza ngama intentions are right u right ngonembeza wakho ngokwakho but at the same time awukho right because khona ingane yabantu la ilimalayo understand because lengane makuthiwa yilengisi uzothi insango makuthiwa lengane le manje ithi banje depression uzothini insango because that's how indlela sicabanga khona si South Africa but it's fine ngithi mina ke manje nkabe yami uyayibona kodwa yonke lento yenza ukuthi i wrong noma mhlawumbe awaliboni iphutha la uyabona mina lapha angeneke kulokho ukuthi kukanjani udadewabo efuze ngabe ukhuluma naye angithuni udadewabo mina ngize ngesisekelo wena mangihleli nawe phansi fanele ukhulume nami njengendoda ngoba mina ngize ngesisekelo la mina ngimthatha ngihambe naye uZandile kodwa manje futhi uyangikhalela uthi ngingalishiya kanjani ikhaya lisafile kanjena uZandile ke loyo uthi umfowethu wayengeka ivume lonto usizwe ulishiya ikhaya ngalomuntu lo ongenayo ingqondo kangaka usangakhuluma ngodade wakhe ke lena uzosho lonto wena ungamzoboli ingamkhiphela ngalutho uzotshena wena kufana nokuthi ngiyalobola ngoba njalo uma ihleli mina usifuna lezi zinto lezi mayikhuluma nami uyasho ukuthi lokhu esikwenzayo ku wrong nami ngike ngikuzwa ukuthi ku wrong vele ngiyakwazi kodwa akuqale kululame nangu ngiyabonga mayiphuthuma kanje into yakhe iphakama kuyasho ukuthi iqala ukuba indoda ke hayi suka angazi noma uyangizwa nayo ngilonke indawo ngenawo bhuti bonkosi so ngifuna understand ke la bhuti bonkosi usisi lo usisi wakhe ngoba niuqala lo mathandana wenu yonke lento eniyenza nje egcikeni ngabe indaba zalutho ni plan ukwenza njani ithini plan yeni nodwa angakamfaka ubafu because ngiya understand ke abafa ilwe la uleli kubo
esakhe istory si-looks right si-clean but sengifuna uku-understand yenuke nina ikhombo yenuke nosisi wakhe ukuthi nina nicabanga ukumisa kanjani iplan yeni ithini thina ngokwethu uma siplana nodade ubefisa ukuthi aqale alungise ikubo manje siphume siye ngaphandle la nami ngovusa khona umuzi wami angazi noma uyangizwa nobhuti nami ngiyindoda ngelinye ilanga ngiyafuna ukucacelwa ngiyafuna ukuba nonkosikazi uyangizwa kodwa manje unkosikazi mayethi wena baba usakhayinselekile la ekhaya wena futhi osasipha amandla la ekhaya unanemizamo ngisho usuphelelwe imisebenzi uyazama ngaso sonke isikhathi kufana nokuthi wena uyazinikela kumina uma wenza ngalendlela owenza ngayo ngingakwazi ukuphuma nawe ngihambe siyokwakha kodwa ake qale kulunge nangu lo bhuti okay ngale nkathi ke senihlangane naxoxa ke naye udade but into engiphatha kabi ukuthi umuzi masenithi na udayisa nani plan ukuthi unodayise bese kwenzakalani ngempilo yakho bafu because ulwamuzi uyigugu kuyena so ungaphatheki kabi uthi uphanyelwe umoya anything ama emotions we can't control them but ke sengisho ukuthi nani plan ukumisa kanjani lapho mandayisa umuzi nanithi wena kwenzakaleni ngayo yena samfihla sangambeka kule nkulumo sakhuluma nabemndeni sahlala phansi umndeni wakho bafu ya ongithembela ngithi usisi imdala kunaye nami ngimdala kunaye sakhuluma sathi ake sizame mhlambe ukudayisa endaweni sibone ngoba lo muntu unabangani abaningi ugcwele ubungane futhi ufaka abangani eqala kunomndeni yena lo ake sihambe siyokwakha mhlambe kwelinye ilokishi noma kwenye indawo sibone ukuthi umqondo ngeke yini uhluzeke wabona umuntu ozomsiza nomuntu ozomlwisa wena uzohamba naye baba ozohamba sasomthatha nje sambe naye ngoba ngisho ukuthi inkulumo yakhe nosisi wakhe kufanele ngabe bayaxoxisana manje usisi wakhe lo uzangula ke kusisi wakhe akamlaleli uhleze ethu akamlaleli udade alright bafo ilokhuzana i-ownership yomuzi lo esikhuluma ngawo imi kanjani ihlanganisa abantu ba hayi ikhuluma nosisi hleze ngiyibuza ukuthi iphi because ngiyazi ukuthi usisi wabhalwa nobhodi wabhala mina angazi wabhala noma kunjani iphi le title deed lena endifuna ukuyidayisa because ama-file akuwena usisi angisawazi uthola into zasekhaya zikuwena anti wena into uma ukuthi nidayisa umuzi ngifanele understand ukuthi ubafo oniphathe ngakanani yomuzi unalo yini uvo ekudayiseni komuzi or akanalo bese sithatha from lapho ke sibone ukuthi sibeya kuphi ngiyakuzwa njengoba ngangikade ngichazileke ukuthi usizwe ubhuti wakhe lomdala wayezwana kakhulu nalo ntombazanyana lo engihamba naye ngokuphila lona vele wayedunguze ebumnyameni abazali mhlaba ehamba njengoba namanje sadunguza nje ebumnyameni gcwele umhlakahla nje kuye umdala usisi wakhe izincwadi zonke zikuyena lo ngisho komakhelwane lo uyinhle kabuyisa nje yabo ake umuntu nje ongalaleleki umuntu nje ongezwa lutho lo engakho sizama ukumqoqa ukuthi akabone ukuthi impilo ikanjani hayi ngoba nami ngizodla leli ekhaya ukwakha lokho engimenzela kona impilo future ngoba nobhuti wakhe usizwelele ngomqolo nje iyona into ayifuna ukuthi ngelinye ilanga akakhanyinseleke ekhaya mina lapha ngiyabalansisa ngoba ethi ikhaya lami lifile nje ngizolivusa kanjani nangala umphefumulo olele uyakhuluma mongasekho ngoba nishaya amaladi ke lapha nishisa impepho nibiza siphi isibongo sizama ukugeza baba sengisho ukuthi nibiza abantu suke nibiza siphi isibongo kulowo muzi lo obviously phela ngizogeza mina angithi ngigeza wena yebo emzini wabantu yebo bhuti kanjani baba uyabona ngizosusa lobu mnyama bakhe usizwe usizwa ngisufika kumina ngeyiphupho sizosusa usizweke kumina sizomkhulekisa ukuthi akahlisa ulaka angezi kumina kakhulu ngoba akukho isekhaya la uma ifika kwena ufika njengomuntu othini kwena mhlawumbe uza ngokuhle kodwa yena angezwa kodwa angikho emagcikeni asekhaya nje uzomgeza ukuthini eze ngokuhle uza ngokuhle ukuzomsusa kumina ngifuna azokuwena azongena kuwena wena ngoba uyingeni nje lezo zinto awuyingeni nje lezo zinto wena awuyingeni ukuyingena ngoba ngathi kwesenzile ade waphuma wahamba nje wena
ekabeleni labani ubani uthi impepho intombazane nendoda yalo waphuma wahamba nje wena ikonto enjalo because mina ngokusazi kwami isiZulu nama angikho mkantsho kakhulu kodwa ngokusazi sami ukwazi kwami isiZulu nokuthi understand ukuthi ngokwami ukubuka sasingekho isidingo sokuthi wena mawukuthi uzogeza umuntu ofika kwena ephupheni uzomgezela emsamo walapha ekhaya because wena phela uyena wala ekhaya mhlawumbe kube lento ahamba na impophomeni thizeni mhlawumbe wathola umthandazo ozokugeza uyabona bhuti uyabona ukuthi uzoyishisa ekamereni labantu nalomuntu ukuhlukana bhuti ukuhlukana kokwenza bhuti wami kwabantu sihamba sifuna nje nodade sesambe imimoya eminingi nodade sihambe sifuna ukuthi singalungisa kanjani ekhaya hayi ukuthi lempepho mina ngayishisela mina kwakukhona umuntu oyafika wazoshisa owayemuntu yebo hayi ukuthi yabanjwe yimina impepho ngikazi kahle ukuthi akhona esekhaya kwakhona umuntu oyehamba nami oyasifuna usizo kuyena washisela impepho lo muntu onanishisela impepho yebo umthiksi womuntu phela naloyo unamba abani wena lapha unamba abani unamba phupho samba ngephupho vumela ubhuti wamkhizela ukuthi ngempela ayenzi sense lento ukuthi nisuka nomuntu le ezoshisa impepho yala ekhaya yazi kube lempepho nayishisela empophomeni thizeni ngaba yina problem but manje sune zinifaka egcekeni la kukhona amadlozi akhona aphilayo kulowo mndeni yenye inkinga nayiphambanisa yonke lento but it's fine mina sengithinike manje sengibuya ngiza la ngithi manje yabona ngoba ubhuti ekhala kangaka ngiyamsana naye 100% ungangizwa kabi ngiyamsana naye ngani na ikubo lapha ya abazali bakhe bamshiyela umuzi owakhe nosisi wakhe wena uthandana nosisi wakhe you understand so wena already we outside so already wena awukwazi ukuthi ulomndeni lo ngokuthi wena usuthandana nosibanibani usuzokwazi ukuthi ushaya u1 usho ukuthi akwenze kweni kungazwa ini ukhaya amafriji uyathiwa mina ngidla insangu ngibengidayise bengisithenge isikwa nanani bengenamali amafriji uyabona wendoda mina ngiyamosha insangu kumela into le udla insangu kudadwako kudadwako yabona nje yodwa bese kuthi lezi ezinye into engizoyisola mina egcine lapho bike ekhaya ezothi wayithola ngingahambe kwena le ntombi yakho le wafana hambe yoshada naye amadoda abo kubhlungu ubhuti lo uma sihlala naye phansi simchazela ukuthi indoda sizama ukwenza nokuthi awuzame nawe uphume akezwa lutho lo muntu nithi akaphume enzeni aphume ukusebenza akwazi ukuzinaka yabo abashana bayakhula laba ababeza ngabashana bakhe ubathanda impela ngiyakwazi lokho kodwa bayakhula ababukani kuyena so ifridge ngoba nilikhela ukuthi aphuma usebenza lokho ke okwakhe nodadewakhe mina angene kulokho okwakhe nodadewakhe lo fanele akulungise nodadewakhe ukuthi udadewakhe umnqabelela kanjani ukudla mina ngiyasebenza ngiyondla uyena nodadewakhe ke loyo okwakhe nodadewakhe ke lokho okay so let's try and find a solution kule nkinga yena because mina sengibonile ukuthi inkinga ikuphi la inkinga isimple ubafo ukhalela ikubo nayo yonke into bese ngichazela esiqaleni so mina futhi bonkosi la ngikushaya khona ngikushaya nje la ngishaya khona ndoda amadoda ukuthi okay ngiyakuzwa ukuthi ama intentions zakho be right wena uze njengomuntu ngokuthi ubhuti wala ekhaya ubethe gada ubagadela usiza umndeni kwasho kwacima okay wawusiza umndeni kwagcina usugawula khona la egcekeni ula ugawula khona ugawula kusisi wakhe right so manje ayikho indlela ukuthi nina nosisi niphume mhlambe niyokwenza lento yeni niyenzele ngaphandle noma niyohlala ndawona thizeni niqashe mawukuthi niyaqasha ninyekeke lo nalomuzi lo mawukuthi mhlambe kukanjani just ukuhlonipha umuzi ngizwa kahle because egcineni into ungcono ukuthiwa nabiza umndeni yowu2 khathi nihlangana nosisi nasho ukuthi no sesiqala ukwenza into kanje so besicabanga ukuthi mhlambe kube khona ingezamuzi nanokuthi umlobole into kanjalo itebhe kanjalo ngaphambi kokuthi ukhululeke nje uyibona usegcekeni la kwakho ngizwa kanjalo bhuti abona lokho okukhulumayo kuphusile kuhle ngike ngakucabanga nami ukuthi ngikwenze ngobani indoda le ngase ngitshelile usisi wakhe ngathi mina ngiyafisa ukuthi njengoba ngihlezi ngithelwa ngezinhlamba nje ngihleli ngaphakathi kule ligceke leli abantu baze ngathi kukwami kanti cha isikhathi abanginika insona sokuthi nami ngikwazi ukuyipick up phela njengendoda ngoba sengikwazile ukusiza nkosazana njengomuntu osephilile isikhathi eside nami kanye nobhuti wakhe naye ubhuti lo
omncane. Njengoba sengibona ukuthi ukuhlakanisa ebuqala ukukhanyiseleka usiyavuleka ingqondo. Sangacela ke ukuthi angiphe nami ithuba elincane lokuthi ngikwazi ukupick up kulokhu esengikukona. Ngihambe ngiqhubeke nosisi wakhe kude emaqeleni kunalomuzi wakhona. Ngoba ngiyabona ukuthi sekunyanyelwa nidlozi akusanyanyanga mina. Sanyanyaka yena. Okay. Bhuti Bonkosi ngibonga kakhulu ngiyakuzwa. Mfowethu uyamuzwa ubhuti uthini? Ngiyamuzwa bhuti Sandile. Ngisacela into eyodwa ukuthi basuke ekamereni kababa noma laba bengikhiphela ukuthi angiyohlala khona ahamba ohlala khona ukuthi mezofuna usisi amthathi hayi lapha endlini kube ngcono uhamba kuba wena hayi laphana ungazikhetheli ukuthi uzolapha kuliphi ikamera futhi ngicela lona ukuze kuzohleka umsindo kuphela ke okunye ke sesokuqhubeka lapho ke kodwa mina ngisuka nenzela amanyala enwenze endlini nwenzele le emkhukhwini uyabona bhuti iya usekhulile ya ukhombisa ukukhulu uthi icela bandla ukuthi niphume nini endlini ninosisi wakhe niye emjondolo ukuze lento eniyenzayo niyenzele emjondolo because lento enkulu indle abantu abadala indle kwama wakhe nobaba wakhe so lento eniyenzayo lapha ayibusisekile ukuthi ningayenza endlini enkulu so becela niye leso space niqhubeke nibe ngaphandle then lokho kunye ukuthi kuphunywa kanjani sinizoyilungisa nomndeni ukuqhubeka niya phambili ngicathi mhlawumbe ucaswa kwakho ukuthi akwezama ukwehlisa njengalo ngiyakuzwa lokho kuhle abaziseke nabomndeni labo ke abafika bangikhonza bangikhulula ukuthi ngingahlala kuloya konke lokhu ekade kuphileka ngami khona labo kulomndeni ukuze ngikwazi nami ukuphuma ngendlela ekuyiyona yona ngoba phela uma kufihlwa lo bhuti noma uma kwenzeka izinto udadu behamba khulume nobumndeni ngoba ke inhlansi esiqhamukile ngapha akabazise naphinda azise nodadu wabo mina anginqabe lutho mina akhulume nodadu wabo ubudlelwane bakhe nodadu wabo emabuthiwa bayaqhubeka ngingakujabulela nami ngajabula kakhulu uyabona leyo mfowethu ukhombisa ukuba mdala lapho ukuthi vele lento isifuna sihlanganisa amakhanda emndeni yo2 nixoxisana ukuthi nimisa kanjani because vele egcineni kulimali konakale kakhulu nje kwaseqaleni vele eqale ngayo lento ilimaze kakhulu emndenini so ngivumelana nawe lapho mawuthi kuzokwazi inhlanganisa amakhanda nibothi nibusana because vele ukuphuma endlini enkulu ibalekile ukuthi ibalekile kakhulu ukuthi niyenze anganithini ize nenze izinto ngesiko nokuqondisa izinto ngendlela and then emva kwalokho singabona ukuthi emva kwalokho ithini ngizwa kahle ngoba nabantu babese befuna ukuthatha lo yamuzi ubona ngifika nje babese befuna ukuthatha abasendaweni bathi hayi umuzi awukahle awuhleli kahle einganeni aseke ngibona ukuthi ayangisondele kulungile and for the time being Bhuti Bonkosi bengicela ukuthi uyeke ukuchatha emzini wabantu yabo lento ukuthi ukhathe i-wrong kakhulu because lonto leyo ngoba uchatha nje leli qolo lilungisela ba uyabona bhuti ngumuntu ozigezayo oziklinayo njengoba ngihlala lapha nje ngizoziklinaphi ya sengisho ukuthi ngizozigezaphi nginawe impela but insila yakho ngizokhululela kakuphi insila yakho angikwazi ukuthi uchaza ukuthini musho kanjalo ya mangithi mina lento ukuthi uchathe emzini nomuntu ungabikwanga nasedlozini because phela nomndeni wakho uyaxayotha lento esisidumsele ebusuku isichatha manje ubani because that's why idlozi lihlezi litshelwa because kuthiwa abantu abatshelwayo abavele bayibonele bathi oh hayi umngani kaba idlozi alisebenzi kanjalo yabo because manje ngoba uchatha nje leli qolo lilungise ngoba ulungisa iqolo lilungisela bani usisi wakhe and lonto uyenze ebusuku yabo lonto le sulungiseni senidila nosisi lapho kule nkonzeni nasebusuku and iyeke impela into ukuthi uchathe iyeke kwamanje okwesibili nale ukuthi ukukhululeke uhambe ngezikhindi egcekeni iyeke lonto because uyaphinda futhi yamlimaza ubafa njalo bhuti kunjalo iyamlimaza ubafa so njengamanje baye kubiza izibongo zakozwide lapha yes nabangani baye kubiza isibongo sakhe isibongo sakazi wena yebo akona kazwide iqiniso lapha ikamkhize yabo so silungise lawo maphathi nje mfethu amancane because iyo lento emvukela omunye ubafa ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe ngoba manje lelikhala lakhe ngathi akuselona lakhe yabo kusephathi sokwephara kubo yabo sekhiwa nezindawo zikhiwa kwenziwani but egcineni ngiyayizwa futhi manithi nina no ngisuke nenze ukuthi akhule naye ayibona but ke ikhona indlela zokukhulisa umuntu yabo kunokuthi uzumncisha ukudla yayizwa kuyona indlela enhle lokho sengakhuluma nodadu wakhe no angisho ukuthi wena kambe angangizwa kabi no sengiyemane nje ngiyayibeka ukuthi ithi bar so angazi noma ubhuti uyayizwa lento ukuthi akulungisa lamaphathi waphathi emva kwalokho kwesumndeni ke nihlangene I think emva kwalokho izobuhamba smooth because okwamanje nje first one vele uphuma endlini enkulu uyele emjondolo ubona uzokuchukuluzana yabona waphinda ukuchukuluza ususemjondolo shuthi khona ke lento le ngempela lo mfana lo angayithandi ngawo yabo then from emjondolo kusenilungisa futhi leyo ngathi mina uyasangana ibenelo lento eqondile yabo lonto le singasothola ukuthi uyagula ngempela emva ukuthi wena wenze lezi zinto engishoyo ukuthi
nje wena zimunce uthi okay ngisephutheni okwamanje wengilungise kanje then emva kwalokho onkabi yami ngiyakutshela 100% ukuthi into zakho izoqonda zesimple lo muntu ngiyaphinda akuhlukumeza ya anginqabile bhuti anginqabe kuwo konke bhuti wami ngoba nje ngizile nesihle sanamhlanje ukuthi ngize anginqabile akakhulume nodadewabo akhulume nomndeni wakhe mhlambe bobona ukuthi usevulekile umqondo kulungile but yena umfana unankinga naye hayi after this nje akho ukuthi mhlawumbe hayi ngeke uyazi ngikhule naye uyazi ube ngihamba naye lo ngilungisa yonke into yikubo nje ngihamba naye ngimtshela zonke imfihlo zabhuti wakho usizwe nje ngihamba naye anginanqa naye anginanqa uyena mhlawumbe ongaba nanqa angisananqa mina naye alikho likaze laba khona siyabonga bhuti bonkosi mfethu sesifikile esinini uzibhuti bonkosi ehlisa umoya siyibone silungisa kanjani lento wena njengomuntu osibhalele ke mfethu uthini kushodani sizama ukuthi silungise sibone sithatha sibeka hayi ngoba bhuti Sandile usizamile kuba khona isolution asiqale khona la ku step number 1 bekuthi step number 1 osebenzi before nami i-decision engoyithatha zoqale ngithinte wena ngithi step number 1 ke ufailile ke mina sengizohamba ngeyami ke manje ke umthetho wasekhaya ke manje emva lokho ke ufana ahamba ngizama ezinye indlela ke manje okungcono mhlawumbe ngiyoze ngimaphoyiseni ngazi ngize kubameli ini cela kufuneka la ma-title deed ke kuthi kabani ke lana ke manje ku step number 1 nami nginankinga na kuphela ngicela ukuthi uhlonishele lagceke ngathatha ama-advantage ngoba kusekho bazala kusekho nobhuti omdala khona wena nabangani bakho nosisi mina ngibekele eceleni kuphela nje mesilungu step number 1 Sandile yonke lizoba clear no ngibonga kakhulu bafethu ngibonga kakhulu namnini ukuthi nifike sikwazi sizama ukuyilungisa lento kakhulu yabo because kakhulu mfethu into embi nje ukuthi singajajani yabo because ngibonile ukuthi nawe uma ufika ngokuthi hayi udawayentsanga lo unjani lo because ngiyabotha ukuphosana namagama kakhulu kanti kumele sihlale phansi silungise izinto kwezinye izinto ezibulawa lezo zinto ngabe ukuthi no sinokujudge umuntu ngendlela ayiyona ne-image yakhe bese sithi no acabanga kanti khona izinto eziserious ayicabangayo ngoba ecabanga ngathi ucabangela usisi wakhe phela njengobhuti phela wandoda uma uzele nomuntu wesifazane unalekuthi abazali abasekho khona inkomo ezoqhamuka ngosisi yabo hayi kabi phela uyindoda nje bosephajetha ngiyakuzwa uqinise ngakho ngithi nama selikhulile ijongo selikhulile kakhulu ijongo into masengenzeki obvious inkabi izokhushuka lo moya ngiyakuzwa mfethu ngibonga kakhulu bafethu thank you for coming bafethu hayi ziyakhala bafethu nizwile isitori sanamhlanje bafethu sikhulumile nabafethu bekhala ngokuthi ekuse lo muntu uhlala ekhaya usewumuzi wakhe sekuyikubo kwenzakalani angimdingi la ekhaya yonke leyo nto leyo but ke sesibuyisene sakwazi silungisa inkinga yakhona ngikwazi ukuthi sisizane but ngizoshiya nayo namhlanje bafethu yabo abafethu emakubo singabahlukumezi yazi kanjani because lento yokujudge umuntu uthi no vele lo akacabangi lo kanje ungazi ukuthi ngempela deep down lo muntu right noma okanye lento emphushela kulama drugs esikhala ngawo yini yabo lonto le just ukuyisesha nje bafethu si South Africa sibone ukuthi singalungisa kanjani ekhaya yabo singakipiti samadoda please otherwise ngithanda iparty danko